Makhosini, Camagu, Lesedi, Lehanya. Please don't forget to like and subscribe. Ngizokhuza ke namhlanje ngumhlambululi. Ngumhlambululi siyahlambulula. Ngizokhuza kakhulu indlela enizihandlisha ngayo nendlela yokukhuluma kwenu. Angeke nisabuyele ebuncaneni. You are not getting young enisuni kodwa aniziphethanga kahle. Nanendlela yokukhuluma ninayo right. That's why nihlezi nisey'inkingeni. Ukhala nge-relationship muntu wesifazane, ukhala ngomshado. Kodwa ulimi lakho ngathi uzalelwe esigangeni. Umuntu wesilisa ubani nje ongakumela ukwada kanje emlomeni. Niphila ngathi niphume egangeni nizibuza ukuthi nithakathwa ubani, nithakathwa yindlela enikhuluma ngayo. Ngeke nje ubuthakathi bukusukele wena uzivalela ama-blessings, uzivalela iy'ndlela ngendlela okhuluma ngayo uzuyifundise nabantwana. Khona manje abantwana nanoma ukuphi abanayo imfundiso ngenxa yokuthi nina abazali nibafundisi labantwana, nibabonisa into ezimbi. Ngaloko ngizokhuza kakhulu ebantwini abadala abangilalele ukuthi icala ngani imfundiso, icala ngani indlela enikhuluma ngayo. Nikhuluma ngathi niwey'kebheni or niwenekhanda manizalwa. Ayikho right leyo nto leyo. Inhlambululo igeze nelimi nephathi lakho, ingakho sigabha sifutha sigeze sisuke sisusa lolunya lento eniziphethe ezinenza ukuthi nibe ney'nhliziyo ezimbi. Khona manje nanoma ngabe bakufuna ukuthi ngathi singamthatha emsebenzini mabacabanga wena la. And into masoyijwayele uyijwayele. Ngisho nanoma nikhuzwa anikhona ukulalela. Kodwa indaba ayikho lapho. Bengithi ngidlulise. Okay, nayi awuthi ngishaye ibe short. Kukhona sengilikhohliwe igama lakhe nomsindo. Ubuza ngendlela yokudelela. Number 1, uma uzobuza umbuzo umdala, ubuza ukuthi idlozi ligezwa kanjani. Senijwayele or senijwayele iy'nyanga enizihamba abelaphi bendabuko. Yazi ukuthi kuyisigulo ukujwayela iy'nyanga nabaprofeti. That's why uzogcina ubadelela balokhu bakushaya ngomuthi noma ushaya amadlozi abo ney'ngelosi zabo namathongo abo. Ushayeka nje ukuthi awukwazi ukuziphatha, ungazifanisi nalaba abaqolile. Ubuza i-question ngendelelo ukuthi mina angikuzwanga idlozi uthi ligezwa kanjani, i-airtime iyaphela. Ngingenaphi kwi-airtime yakho? Eyami airtime mina wena kuphela uma ungangena kuma-comment ongazwanga ukuthi ngithini. And nakhona angeke ngizobe nginamanga nitshela ukuthi idlozi ligezwa kanjani njengoba nisoloku nibamamela. Bathi uma ufuna ugeza idlozi thatha umswane, thatha ini uthi kunani emsamo leli dlozi oligezayo yini icala lakhona. So idinga iy'nhlolo. Chubekani nixolo kungabhekwanga emsamo ngoba idlozi nedlozi ukugeza kwalo kune-reason yayo. Yebo kungaba inhlambululo eyi-1 kodwa inkulumo yakhona kwamele kushiwo ukuthi leli dlozi leli lalithakatha, leli dlozi libulawe kabuhlungu, siyaligeza ukuthi silifake ekhanyeni ngoba lisavuza igazi silipholisa amanceba. Leli dlozi siligeza ngoba vele umntana we-abortion. Leli dlozi ligezelwani. So ngavele ngiphisane nje ukuthi idlozi ligezwa ngento ethize nento nginawo umuntu amanga. Umuntu kwamele adiagnose icala. Udokotela onjani ukuthi abelaphi bendabuko bazenza ama-pharmacist. You need to diagnose umsamo oqala ukuthi leli dlozi ligezelwani. Leli khaya leli olihlolelayo ligezelwani. Makube kwamele kugezwe bona abantu abadala. Ama-reasons awafani. Yingakho kukashabalala, kukadudula, kukazibanibani, kukakhumalo, kukazibanibani. Yisizathu. So aniyenzi izinto ngokufana futhi amacala awafani, to be honest. So emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Sikhona isikolo sikamoya.
kulaba abangashiyelwanga usiko, ithi sikuvundlulele usiko lwakho. Uma singathi usiko lwakho lempande, asikhulume ngokuthi sikulungisele umsamo wakho ukuze uzovezela ukuthi njengoba lokuthi ayi mina bakithi abangivikeli, bakhona abavikelwayo kodwa abanayo i-communication nabakubo. Isizathu yini? Ukuthi awuhlambululekanga. Uma ungahlambululekanga uvalwa imimoya eyenza ukuthi ukhohlwe ukuthi makunje kusuke bakhona, makunje kusuke kuyenzakalani. Bakhona abantu abawongamelwe abantu abadala kodwa ababoni. So kuhle uma siyenzela i-assurity ukuthi yebo abakini bakhona. Hlambulula amaphupho enu avala ukuthi anihlambulule. Amaphupho enu, you can't wear a lipstick and then uzibheke esipilini uzitshela ukuthi umuhle. Lo muntu ozwana naye ubona nje isilwane. Lo muntu ozwana naye ubona nje ikhehle lidala nje eli-useless ngenxa yani ukuthi anihlambulule niney'nsila zabathakathi. So uma ungazange wena njengoba sowukhulile uyabona ukuthi into yakho idinga abantu abadala, amadlozi awafani. Akuthiwa uma uphahla into zakho zizoba ngcono. Uphahla amadlozi akuphahlaliseke kanjani? Thola ukuthi njengoba uphahla so hayi labantu abaphahlelayo uphahlela isilwane ku-replace idlozi amathonga kulelo khaya akufanele uwathole emsamo. Instead baningi ithi ngintshela istori sa wonke umuntu. Yabona uma ungakaze wezwa ngomsamo, iningi labantu angikaze ngahlolela umuntu umsamo yilabo bantu labo abafiyo, kodwa iningi lenu imisamo iphethwe yilwane. Kunabanikazi bemisamo abathakathi basemakhaya bathanda ukuyenza umsebenzi. Nivumelana nesilwane sakhe lo muntu, uye okhona ukuphila, nina nikhona ukuphila. Yena mangaphahla uyazi ukuthi uphahlela isilwane sakhe, nina uyanigcwalisa ukuthi nigcwalise indawo ukuthi manje nishaye isitembu sokuthi siyakuvuma silwane, mina wazi next. Ting and share part 2 years. Please don't forget to like and subscribe.